Kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane. Ngicela ungembukele njengoba ngisho ngithi ke azikho imvula esingazilindela kuzo zonke indawo ebusuku banamhlanje. Lo qhubeka nje nokubalela kusukela nje ngasentshonalanga uyongena engxenyeni esenkabeni yezwe. Ngasikaze ngamafu kodwa mawungena ke engxenyeni ezilapha kombembele esehlanzeni. Kanti ke masihamba siyobheka osukwini lakusasa singakusho futhi ngokungenamahloni ukuthi ke azikho imvula esingazilindela. Ingaqhubeka nokubalela nje kuzo zonke indawo kube isimo sezulu esingabhebhethisa umlilo ikakhulukazi engxenyeni ezilapha koBeaufort West. Mawuze waqala umlilo kuye kube nzima kakhulu kunqoba. Ngale kwaloko lingaqhubeka nokubalela noma uyongena kwelaseFrestata, uyongena lapha Eastern Cape, KwaZulu Natal, kanjalo naseGauteng, uyongena lapha eNorth West. Liqhubeka nokusikaza ngamafu ikakhulukazi ke engxenyeni esehlanzeni lapha kwaNasport kwaBhokweni. Kanti ke masihlabela phambili mangisho ngithi ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kuseyimpondo zankomo lobe likubuza ukuthi ke ungubo ngaki ikakhulukazi kuzo zonke indawo esenkabeni obheke eFrestata amazinga okushisa angaphansi kweqanda. Isithwathwa singalala kulozo ndawo uyongena koBethlehem, eGauteng kubanda, uyongena KwaZulu Natal lapha eMnambithi kuzobe kubanda. Nokho mawungena lapho koMessina lithande nje ukuba phakathi. Sihambe siyobheka entshonalanga sisho sithi kuyabanda lapho koCalvin koSutherland abe ngaphansi kweqanda. Kanti ngokuphapha kwenhlamvu yelanga ikakhulukazi ke osukwini lakusasa ngivumele ngisho ngithi ke lingafudumala lapha eAppington iyongena kuFredendal. Nokho mawungena lapha eVustile lithi ukufudumala liphole mawungena ke ikakhulukazi lapha kwaNyanga koGugulethu. Lihambe siyongena lapha Eastern Cape ngokuphapha kwenhlamvu yelanga ngathanda nje ukuba phakathi lifudumale eMthatha. Siye siyongena KwaZulu Natal sisho sithi ke lizobe liphakathi ikakhulukazi lapha koXobho komzimkhulu yongena komhlaba uyalingana. Siyongena eFrestata kuthi kubanda eBethlehem, eGauteng libe phakathi nje. Siye siyongena lapha koParabhoro ngisho ngithi ke nazi intambo mfokwadludla ngedede indawo benobusuku obuhle.